Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilani khona le video kanti ke mangaqala usijonela igasi wamukele igama lami usibonga konke wakantwana ngicela subscribe uphinde ucindeze nebell ukuze YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifake isematheni kanye nehamba phambili kanti ke ngizokhuluma ngazo namhlanje ezayo lockdown njengoba siku 21 days of lockdown namehla amaningi alokho ethe njo kuyo ilockdown kanti ke ngizokhuluma ngomculi kaMaskandi ukhuzana impungose ongahle ebesobishini olukhulu noma enkingeni emva kokuposta isithombe esithile enkundleni zokuxhumana bevakashelwe ke abanye abaculi baMaskandi emzini wakhe kanti ke ubese poster esho ukuthi cha naye uvakashele nje encoma noma ejabula ngalokho ke kanti ke babonakala bephethe nesiphuzo sotshalo okuyinto ke engavumelekile ngalesikhathi samanje se lockdown kanti ke abantu abaningi bebese bewuhlaba bewulawula ke khona enkundleni zokuxhumana besho ukuthi ke hayi ke ukuba akathathelwe ingalo yomthetho umthetho awudlale indawo yawo njengoba ke kuyashiya ukuthi abantu abahlala emakhaya akukho ukuvakashelana ngalesikhathi kanti ke njengoba sike sabona ke nakungqongqoshe wezokuxhumana uStella Ndabeni Abrahams naye ogcine esethathelwe ingalo yomthetho umongameli wamiswa izinyanga ezimbili emsebenzini emva kokuphula nawo wona umyalelo lo we-lockdown ehambe eyovakashela omunye womndeni kanti ke mangihlabela phambili ngisekuzo ezo lockdown abantu abaningi bebelokho beyibuza beyiphendula ke benganazo impendulo zokuthi kuzokwenzakalani makuphela u21 days we-lockdown njengoba ke abantu abaningi benalokho nje ukuyibuza ukuthi ngahle ke selulu lesikhathi noma kuzokwenzala kanti ngampela ke namhlanje ubaba umongameli uCyril Ramaphosa benenkulumo ke ayibheke sezweni wasesho ukuthi cha ngampela iyelulwa ke lockdown ngamaviki amabili ubesengeza amaviki amabili njengoba ke siqhubeka sihleli siqeda zona izinsuku lezi kanti ke wase eda ngamanye futhi amabili ngaphezulu futhi ke ayisezokuphela ke nge16 sizophela ekupheleni kwayo lenyanga esikuyo uApril kanti ke sengiphuma kanje awuhambe ku comment section usho ukuthi wena ngabe iziphi ezithe zakuthinta kuzo zonke esikhulume ngazo namhlanje ngibambe ke evidweni elandelayo.